Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKhanyisani TV. Igama lami ngumkhulukazi Mulo. Uma umusha i-channel siyacela subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi sakhiqiza. Makhosi amakhulu, part 2 lona wenzuza. Idlozi lenzuza makhosi amakhulu alibe liyinkinga ngoba liyidlozi elike lithanda lizithwasele lona. Liyidlozi elike lithanda uthene lizenzele lona. Ma unenzuzo isikhathi esiningi uziphupha ngaphansi kwamanzi, ubhukuda noma nenkosazana okuthiwa ama-mermaid, uhamba ngaphansi kwamanzi noma usempophomeni nendlondlo okuyi-mermaid le yomuntu esilisa. Impophomeni iningi-ke lapho abaningi baye bathi kugcwele osobaba, kanti cha, yila khona ama-mermaid lawa abantu besilisa behlala khona ave nolaka. Anolanga ngale ndlela wayefuna intembi nengcolile. Ingakho inkompophoma bezile abantu mabeya khona. Ikuthatha ngempela. Into eyingozi ngomuntu oyinzuza awumfaki noma kanjani emanzini. Naye kadlaleli noma kanjani emanzini. Ngoba uma umusa emanzini kufanele ukuthi umusa kubo. Bama-rainmakers, abantu labangakwazi benze kunethe lingekho ikhubalo. Amanzi kubona ayingozi ngale ndlela ukuthi uma bafaka emanzini nawe umelaphi wendabuko ungamuka, ngoba yidlozi elidinga ukuhlonisha wenze ngendlela elifuna ngayo. Iy'mpande zenzuzo isikhathi esiningi zitholakala emfuleni, ayi yonke imfula inazo. Isikhathi esiningi umuntu enenzuza emandulo kwakufanele angene ngaphansi kwamanzi ama-3 aphahlele ukuhamba phezulu, ngaphansi kwamanzi ekhuluma nendlondlo u-3 hours or more. Unesikhathi asikaleliwe lo phezulu uphehlike igobongo, mengaliqedi ngesikhathi akabuyi lo muntu lapha enzansi. Akuwona umoya ongawunika noma umelaphi wendabuko. Abantu abaney'gubhu akubona abantu ongakubona kwenzuza. Cha, angilwi nani balaphi bendabuko eney'gubhu, kodwa igubhu fese isikhuluma isimiya akuyona into ethanda lona lonke idlozi. Uma umuntu wamanzi, umuntu wesithuni, uhlangana kanjani negubhu? Ngiyazi ukuthi akekho ushonile wabuya ezulwini, kodwa uthini kumuntu wakini mase umbona ngathi umfaka esigubhini umsebenzisa njengesiqila? Ngoba kufaka amathambo lapha ey'lwane eziyingozi, amabhubesi, izinto ey'ningi ejulile, satawana imidlebe, mase ukuhlanganisa nedlozi. Uphendula uthini manje wawusebenzisa njengesiqila? Mase efile lo muntu okunika isigubhu kwenzakalani kuwena? Uma ushona wena ushiye semsamo isigubhu, ubokwenze njani lapha besele? Hhayi, angingamudi, angisho ziphi iy'gubhu, zibe iy'gubhu, kodwa mina nginazo. Udinga usizo ngenzuza ngethungo lamanzi, isithunywa 081 30 41 98. Subscribe uma umusha i-channel. Makhosi.